Mkhulu, la emhlabeni khona indaba exakile. Emarenkeni kuyafiwa, ikwipolitiki kuyafiwa. Abantu baney'nkinga kunokufika abantu ekhaya bethi bazotshontsha inkomo. Mangiphuma nami ngenhlalo ibathatha bengithathe kuqala, noma mangingenayo inhlalo ibathatha bengithathe ngeyabo inhlalo yabathatha. Mangithi hhayi bo, inkomo kamkhulu nizenzani? Bengithelekele ngekheyi. Umkhulu uyemise kanjani la abantwini mhlampe abasebenza kuleso zimo lezo ukuthi impilo yabo isengxutsheni yokuthi bengadutshulwa noma yinini? Iyenzeka lento le kakhulu njengoba uchaza uchaza ngale nkulumo yokuthi izimo ey'thile zabantu ziyenzeka ukuthi uthole abanye abantu njengoba besey'khundleni ezahlukene, abanye baphethe, abanye baphethe ey'koleni, abanye baphethe ema-police station kanjani, abanye ngibeke nje njengamaphoyisa. Amaphoyisa asebenza umsebenzi ojule kakhulu. Ujulile umsebenzi wamaphoyisa, uyafana nomsebenzi wama-security. Abantu nje abasebenza ukuthi bevikele abantu kufanele ngabe baba nezinto zokuthi bekhona ukuthi bey'vikele, ngoba ngaleso sikhathi bengayivikeli, lesi sikhathi bethola ukuthi belimale, kanti yibo kahle isikhathi esiningi yibona ababhekelela abantu kakhulu la emhlabeni nje kahle sivikele nje yibo nje kahle emhlabeni, ngoba ngalesi sikhathi umuntu eza nesibhamu kuwe, lesi sikhathi ezokubulala umuntu, ngaleso sikhathi wena uqinile, ngoba phela kuye kuthiwa izaba liyenziwa. Akufuneki ukuthi umuntu udibane uhambe ecopheleni lapho udibana ney'gebengu uyithatha imali seliyaphaphalaza uhlambisela kuwe nje kalula nje kanjalo. Uma uwumuntu kufanele ukuthi uqine lapha emhlabeni. Kuyaqiwa-ke lapha cha, noma kuthiwa kusemarenkeni uyafuneka ngangokuthi nje kukhona abantu abakufunayo, ufuna izinkampela ezikufunayo impela, ngoba cha abantu uma bekufuna bayahambela futhi. Kufanele ukuthi-ke manje sekushiyana ekuthenini-ke thina sikhuphula amandla, sibheke ukuthi ngalesi sikhathi bakufuna ngayiphi indlela, ngoba abantu bayahambela kwezinye iy'nyanga bekufuna bezokwazi ukuthi begcine sebekutholile. Wena-ke nje uma uwumuntu ufuna ukuthi ngalesi sikhathi uthole usizo lapho ulithola khona, njengoba nje ngichazele nje ukuthi uma kuthiwa siyakusiza thina, siyakhona ukuthi sisenze isibhamu singaqiqumi. Siyakhona ukuthi isibhamu ziqhume zingakushayi, zishone nje ziphume eceleni zingezi kuwe. Siyakhona futhi ukukusiza kanjani. Siyakhona futhi ukuthi sikwenze ukuthi ngalesi sikhathi befuna ukukubulala, ukukudubula, labo bantu abafuna ukukudubula bedubulane bodwa. Into eyenzakalayo leyo, into nje esiyenzayo impela-ke leyo, ukuthi into eyenzakalayo impela, into engikhona ukuthi ngiyenze leyo, ukuthi abantu uma befuna ukukubulala bakhona ukuthi ize bengakafiki kuwe bekhona ukuthi bedubulane bodwa, bebulalane bodwa. Babe ukuthi bahlosa intembi ukuthi ufe, babehlosa leyo ntembi ukuthi ufe. Sikhona ukuthi sikusize ngaleyo ndlela, njengoba uthi abanye kuyenzeka ukuthi umuntu akubulale nje ngenxa yokuthi nje uyazonda. Baningi futhi abantu abalwayo ukuthi manje bayalwa, abanye babanga amatekisi, babanga amafa nje. So uma umuntu uyakhona ukuthi usizakale la ekhaya, njengoba sikhona nje la ekhaya, uyakhona ukuthi ngikusize mina njengoba ngumkhulu nje, ngoba ngikhona ukuthi ngikusize kule nkinga obhekene nayo, ukuze ungalokhu njani ungaphazamiseki mkhulu. Futhi njengoba ngichaza kanje impela awukhona ukuthi bekuphazamise impela laba abafuna ukuthi kuhambe wena kuhamba kubo. Omunye umuntu uzothi mkhulu, mina ngiyafuneka noma ngisebenza umsebenzi wokucayi, ngigada imoto yemali, kodwa mkhulu mina ngiyasaba ukuqhuma kwesibhamu, ngiyasaba futhi nangokukhonjwa ngesibhamu. Ngenza njani ukuthi mhlampe ngiyahamba iy'gebengu ziplani ukuzoyibamba imoto ngalelo langa, uma ngikhona kungenzeki nje? Kuyenzeka lokho mkhulu, uyakhona ukuthi usizakale ngenxa yokuthi-ke uma ukhona phakathi kuleyo muntu yemali bayigcine iza, ngalesi sikhathi iza beyibona isindlulile, iyaphela futhi emehlweni abo. Noma ngalesi sikhathi uzondlula ngaleyo muntu bekhona ukuthi belale phakathi emuntwini lezoy'gebengu lezo. Ukhona ukuthi usizakale kanjani, ngoba phela kuyenzeka phela lapha emhlabeni njengoba uchaza nje ukuthi abanye bakhona ababhekana ney'nkinga zokuthi-ke uyasaba uqhuma kwesibhamu, uphathe imali, kodwa manje uyabona usebenza ukucayi, kodwa kuyenzeka ukuthi ukhona ukuthi usizakale ngaleyo ndlela leyo, ukuthi sikusize thina ukuthi izinto ezimbi zingaweli wena uma usaba, kangangokuthi kanjengokuthi umuntu ufana nomuntu uma ezobethelelwa ekhaya esaba ukuduma kwezulu, yebo izulu lizoduma kodwa lingashayi ekhaya, into esuke injengaleyo.
ngoba usizakala kanjalo umuntu njengokuthi nje kahle kahle masichaza ngokuqinisa umuntu umgoma kumqinisa nje umvikela nje ukuthi lesibhamu masiza kuye singabe lula isibhamu ukuthi size kuye kuyafana nokuvikela izulu makuthiwa ubethela ekhaya. Uma ubethela ekhaya kusuke kufana ukuthi ubethela umzimba. Uma ukuthi uyiqinisa usukubethela umzimba njengasuku ukuthi ubethele ekhaya. Into efanayo. Mkhulu uthe abantu bayahambelana. Nangu-ke mina ngiyinkabi. Ngiyabashaya abantu ikhanda ngilibheke futhi angilibheki ngempela ngiqinisile manje. Yimi loyo. Ngithi mina kuwe mkhulu. Ngifuna ukuyoshaya umuntu. Sengithe ngiyamzama uyangihlula noma mangithi ngiyomhlasela kwakho umuza ngiwuboni noma ngimgcineza njengoba dusho nje. Mkhulu ngifuna ukumshaya. Umkhulu uyawazi ukuthi anginike izinto zokuthi ngomshaya umuntu. Mkhulu kulula impela nje indabeni njengalezo ngoba ngiyavikela mina angivuleli ukuthi ulimala abantu ngivikela abantu. Awusabi nomkhulu uthi uma ungiqinisa mina sengiqinile ngingasadubuleki sengigqirhile. Mina kuzoba lula ukuthi ngihambe ngibangqohoza ngoba mina ngiqinile uma bengqohoza emumva akwenzeki lutho. Ikhona kuye kube inkinga leyo ngoba manje mangithi ngiyayibuka because ngizokwazi ukuthi ngikubone mawukuthi wena usukwazi uyazi ukuthi usuwenze usugila imkhuba ngizokubona masugila imkhuba. Hayi indaba enkulu. Umkhulu uqeda kuthinta enye indaba enkulu la yokubethelwa kwemizi ngezulu nangendlela ezihlukene. Imizi eminingi mkhulu isehlane. Kweminye kudlalela idlozi izulu nxese. Kweminye kudlalela izulu, kweminye kudlalela otikolosho. Kweminye kuthiwa idlozi alikho lifulathele lathwetshulwa. Imizi nemizi la inenkinga eziningi. Mhlambe kweminye uzuthothani bakhona abasebenzi kanti inkinga umuzi awuqinisile, awubiyelwe, awubethelwe futhi awucuphile. Umkhulu uyesize kanjani kulezo inkinga ezibhekelane nokusiza igceke? Kuyenzeka ukuthi njengoba uyichaza inkulumo kuyenzeka ukuthi ngoba abantu njengoba bephila lapha emhlabeni bekhona nje njengoba abantu bangaka baningi abantu abanenkinga. Kuwukuthi bebaningi abantu abanenkinga ayinkinga zabayifana. Uthi manje uthi uyabuka kweminye imizi uthi uyabuka la kulumuzi ngiyangikholela ukutheleni mina mase kuyikhaya ngifana nemvukuzana ngene ekhaya. Ngokwazi ukuthi lo muzi onemvukuzana hayi akona umuzi kahle. Imvukuzana ngene ekhaya imvukuzana ungumkhokha nje umuvi kama. Njengoba ubuka imvukuzana inezinto eziningi ibika izulu ibika isifo kuyenzeka futhi njengoba ubuka nje imizi yabetheleka kakhulu njengokuthi masikhuluma ngokubethela kwemizi. Imizi kuyakhona ukuthi ibethele ngesikhathi uma ubethela umuzi ufuna ukuthi ngalesi sikhathi uzobethela umuzi kube khona ukukhipha before uzobethela ekhaya. Ungaveli nje ufike nje uthi uyabethela ekhaya emzini umuntu. Kufanele kube khona ukukhipha okungcono phakathi before uzolokhunja before uzobiyela lelo khaya lelo uzolibiyela uzoliqinisa ekhaya kufanele ibe nesizotha ekhaya. Ngisho notikolosho bengadlaleli ekhaya ngoba izilwane ziyahlupha. Ukuthi uthi manje kulowo muzi lo imali ayisahlali. Futhi nje kulowo muzi nje ayikho into yakho neqhubekayo. Yini lezi zilwane lapha phakathi kuleli khaya lezi efuna ukuthi ikhishwe. Kuphela yonke into. Abantu bakhona basebenzi abanye bathi manje baphendulela idlozi lathathwa idlozi liyagezwa ke libuyiswe idlozi. Liyagezwa liyathathwa likhishwe ngale ngaphandle lihambe libuye futhi ilindiswe isikhathi ezolindiswa ngalo liphinde futhi lilandwe lizofakwa la mase qedwa kuyabethelwa. Ngeke lisakhona ukuthi idlozi liphume kangakuthi idlozi lingaphuma mhlambe lapho la elangcoliswe khona ngoba phela idlozi bayazibaza abantu ukuthi belithatha idlozi beyosebenza ngalo befike la ekhaya befake iminci. Kunemizi ehlupha kuyo iminci ngosami bathetha bayakhuluma nezidlozi anti sebekhuluma nezibhokoqoko lazo zithathiwe idlozi bafake ibhoko ekhaya. So abantu abaningi bahlushwa yileyo nto leyo ngosami ukuthi wenza upha abantu abadala ukudla kuthiwa akenzanga lutho. Kufanele ukuthi akenzanga lutho ngoba vele le nto ade yenza uzoyenzela abantu ngoba labo bantu abekho la ekhabathi. Abantu abadinga ukuthi bebuyiswe begezwe bebuyiswe bezongeniswa ekhaya.
kangangokuthi-ke nje mina angisondele emsamo umuntu uyo wazi abantu bakubo. Inyanga esondele emsamo umuntu ekhuluma emsamo abantu isuke iganga leyo nyanga leyo. Nokwazi nina amaningi abantu niphila nisenilandela inyanga ayisondeli emsamo umuntu uzosondela kanjani emsamo umuntu ngoba aba abantu abakulomuzi abakwazi mawinyanga abantu bala ekhaya basemsamo abazwe laba abantu bala ekhaya uzokhuluma uthini abantu bakhona uzofuna nemsamo abantu enyanga usukuganga bebheke inyanga ngabovuma nje inyanga isondele emsamo akeni inyanga nje wena wosondele emsamo inyanga ihlala le isebenze lokho ekusebenzayo yini into inyanga iqhubeke isebenzele ngendlela ayisondele inyanga emsamo. Angithi manje suke sithathe lonke ithemba silinike inyanga ifuneke emsamo abantu ikhuluma ithini abantu bakulowo muzi yenzani inyanga emsamo yenzani inyanga emsamo ingakho abantu abaningi ubona nje bebhedelwa izinto kangaka basuke bethathe inyanga beyibeke emsamo inyanga ifuneke emsamo yenzani inyanga ngoba lezi inyanga lezi ezinye zamanje lezi nje ezithwele njengamanje ziyawathwebula amadlozi kuyizona nje ziyawathwebula amadlozi ngoba isebenza ngendlela ithi izolungisa inyanga la isithwebule idlozi sihamba nalamandla sekuyonke inyanga ifuneka emsamo yonke iyaphetha ngempela ningabe uyivuma ngempela amanye ngabantu ukuthi-ke thina njengoba sizi inyanga lezi zamanje lezi inyanga kuleli inyanga lezi ey'phatha igugu ngoba ngibuke kakhulu abantu abaningi abaqhamuka ngapha koThekwini bayakhala bathi awumkhulu wena lapha endlini yakhe eladini lakho lapho osebenza khona asangayibona inyoka asangayibona igugu kwenzakalani wena mkhulu engathi usasebenza ngendlela le yakudala kodwa manje mase ngithi mina cha mina ngisebenza ngosiphiwo ngisebenza ngento ekhandiwe hayi lento ekhandiwe ngoba lento ekhandiwe iyabahlupa abantu egcineni nakhona uzonotha asipheki uzohamba ngazo zonke imoto oyifuna kodwa egcineni nakhona uzohlupheka noma uhambe emhlabeni kusale kuhlupheka izingane zakho lapha emhlabeni uzohluphekisa nje umndeni ngapha kuyakhala ngapha ngalesi sikhathi wena ngalesi sikhathi kukhala ngapha kushona lesi sikhathi wena amandla ekhuphuka kuwe wena ngalesi sikhathi ukukhala kungcwatsha ngapha amandla akhuphuka kufanele ukuthi akwenzekeli lutho wathinta indaba enkulu mkhulu ezinye zezimo-ke ey'hambe zigqilaze izinto ey'hambe igqilaze futhi size zogqilaza ngisho amathongo uqobo uthothi komunye umuzi emndenini wakhona omunye umuzi njengoba siyimndeni nje uthothi omunye umuzi awuphakami uyehla kunokuthi uphakame uthothi loya bayakhuphuka bayaphezulu cha no uthathiwe abantu lapha bazosetshenzwa ngabo la babafake egujini like igubhu nje njengoba sikhuluma ngey'gubhu igubhu inomthetho omningi kakhulu njengoba iy'gubhu zikhona nje iy'gubhu bey'sebenzisa isigubhu nesigubhu iy'gubhu zinemikhuba eminingi kakhulu ngoba iy'gubhu bayakhona uma uthi uyalandela uthi manje uyakhuleka uma uthi ukhulekela umuntu ezobheka la uthola ukuthi lo muntu uma uthi uyabheka unesigubhu sisebenza siphethe zonke iy'nto zalaba abantu laba ayingaminto zamathuna zikhandiwe zonke ifakwele kulesi sigubhu isona lesi sigubhu asisebenzisayo umuntu before ezophumelela empilweni manje yabona leso sigubhu leso siyabheda nikwazi futhi ukubathola abantu bakeni sekufanele ukuthi nisebenze ngamandla uma nizobalanda hayi mkhulu hayi usugeqa amagoli hayi mkhulu hayi siyabonga hayi sithemba ukuthi abalaleli bazofika bezoyizwela bona kumkhulu na comment section asebezile la ekhaya bazobuya bezocomment cha saya kumkhulu cha umkhulu hayi ushaya amampunga zidla imbumba akazi lutho abanye mabesizakele besho futhi chasile umkhulu hayi uyasizile uyabasiza abantu akaqhubeke basiza abantu ngoba nathi asithanda ukuthi sithi sishutha umkhulu kanti umkhulu hawu inyanga nje engenangisho isigodlo kodwa sijabulela ekhaya ngoba sishutha nje sihleze esigodlweni hayi mkhulu asibonge sibonane ngokuzayo sibonga kakhulu sala